Nginibingelele, uThulani Yeyeye Gumede. Namhlanje angihambi ngedwa, ngihamba noNompilo kaYeyeye Gumede. Usisitani impela umkatshubomvu kwezamabhizinisi, ingakho ngimlethile. Sawubona Mpilo. Sawubona yeye. Kuhamba kahle? Hamba kahle ke side. Hayi kuhle kuhle. So namhlanje ngithe ngilethe uMpilo ngoba khona izinto azenzayo ezibalulekile engifuna abantu abaningi abasemabhizinisini babe nokuyi-understanda. Si-unpack nje mfowethu sithathe isikhathi. Mhlawumbe nje umuntu ongamazi uNompilo singathi uba. Nompilo is a multi-award winning business powerhouse, or I call myself a compliance queen. So I'm a business accountant by profession. Wow. Ngisiza abantu ukuthi izinto zabo zibe i-order when it comes to ibhizinisi. And ufakazi balokho sengithola abantu abaningi bethola ama-awards, bethola ama-funding because besizwa yimina. Bethola ne-peace of mind. I think ibhizinisi lami lisiza ngalokho. Wow. Siyabonga kakhulu ukuthi ube khona namhlanje. Usakhona nje khona izinto ezincane engicela ukuzenza la. Ngizothi ukuphazamisa izinhlelo ezincane but chazela abanzi ababukeli la ukuthi ibhizinisi lakho liqalephi, liqale nini, ubenzani? Okay, ibhizinisi lami ngiliqale ngo-2023 ngekhathi ngithatha i-leap of faith. Ngishiya umsebenzi engangiqashwe kuwona i-corporate ngiyoyisebenzela. It was one of the scariest things I've ever done ngoba ngangingazi ukuthi kufanele ngilindele ini ngoba ngiyisebenza mina. You know, sometimes kumnandi mawuthola umholo every month from umqashi, but masuyiqashe wena guys yakhala mawufika umhla ka-25 funeka uthathe uthatha imali esenkampanini uyiholele wena, and ukuze ibhizinisi libona ngathi sustainable so kufuneka uhlezi unayo leyo mali yomholo, you know, nabantu osubaqashile. So liqale kanjalo kwibhizinisi lami ukuthi bengisuka nje lapha emqashweni but ngiqashwe khona ngihola kahle every njalo makuphela inyanga. Awungavela ngayo iphonsa ke endaweni engayazi nami ukuthi idemand kangakanani. Yeah. So ngaqala kanjalo ke nami ngingazi ukuthi what's next to expect. But imphumela iveza ukuthi konke kuhamba kahle. Imphumela iyaveza ukuthi hayi siyaphambili. Hayi siyabonga. Ngicela ngokusheshsha nje usichazele ukuthi kwenzakalani ngale award. Le award ngithole ngoMarch 2025. Ibizwa ngomyezane award. Actually last week bekufanele ngisende i-thank you letter. Banginikeza 50,000 ongisize kakhulu kwibhizinisi yakho ungisiza ngiyothenga i-printer, ngakhokhela i-license yaka Caseware, ngakhokhela my accreditation yaka Cyber. So le award ayifika ngayodwa, ifike nemali esiza ibhizinisi lami. Ngathenga ne-computer nama-computer, ngathenga ne-stationery nje. Lo 50,000 went a long way, so I had to send the thank you letter. So that's how it's still fresh in my mind ukuthi ngi-appreciate ukuthi economic development gave me 50,000 with this award ngomhla ka-11 March 2025. Wow, beautiful. Thank you. And then we've got this award. This award, I can say ukuthi yasizwa ile award nayo ukuthi ifike. Wow. Because after ngithole leya mali yakamyezane, then ngakwazi ukukhokhela Pietermaritzburg Chamber fees. Ibhalwe ukuthi Pietermaritzburg Chamber of Business Champion Entrepreneur of the Year 2025 Nompilo Gumede. So ngiyajabulela kakhulu ukuthi ihamba nalesi certificate naso sibhalwe Champion Entrepreneur Nompilo Gumede. It's humbling ukuthi mawuyi-chamber ukwazi ukubonakala. Actually, to be honest with you, Thulani, ngangi-applyela Small Business of the Year because ngangisaba ukuyibeka mina out there as a champion, you know. So ngasubmit izinto zami zebhizinisi, ngamangala nje kuma-awards sekubizwa champion entrepreneur, sekufunda izinto ezinami phakathi. I was like, hayibo, mina u-champion. Beautiful. Because I thought it was my business that is a brand that deserved attention. Wow. So I'm so grateful kumyezane ukuthi ngathola imali yokuthi ngikhokhela ama-membership fees e-chamber. Khona nenye award engekho la engiyibona ibaluleke kakhulu. Khona lapho ngithole khona certificate isakwa SA Home Loan Sekela program. Ikhona la. No, ngise-ofisini. Ofisini. Yes. So yona ke kwesinye isikhathi njengabantu abasebhizinisini, hayi kwesinye isikhathi ngaso sonke isikhathi siyadinga ukuthi sifunde, sidevelop thina ukuze ibhizinisi likhule. So nalapho bengishakewa ngibulungiswa ezosomabhizinisi nokucabanga nje out of the box. Ezinye izinto azifiki zenzeke mawukuthi wena awukho ready for zona. So mhlawumbe kuzothi kuqhamuka nama-awards anje ubone sengathi awukho ready. Kanti ezinye izinto ngeke uzazi until
ufake phambili, Yeah. just put yourself forward, showing up, Yeah. then they like, oh yeah, she's actually not even small business of the year. She's Wow. actually a champion entrepreneur Wow. this year, you know. So kufuneka iminyango mayivulwa sikwazi ukuthi sithi ngiyangena la. Yeah. Whether kuzoba yes noma kuzoba no. Yeah. Maku yes, sayithola. Maku no, sifunde ini kulento Yeah. esiyitholile njengamanje. Yeah. Just on that, I think I find that very interesting. Go to Kuluma about the opportunities that present themselves. Yeah. I think on that, I've also noted that there are opportunities that will come, but find that there are people who are capable, to make it. Kulawa opportunities that have presented themselves, but find that their businesses somehow are not compliant. So I would like us to just dwell on that, the issue of compliance. Just introducing the topic for somebody who's watching us and not really well versed when it comes to businesses. What would you say business compliance is? Maybe let's start there. What business compliance is all about? Business compliance is confidence in your business. It's knowing ukuthi business lakho lenza lokho kufanele kwenze. You know, makuthi ama-business awekho compliant, one day you wake up usukoleta uSARS u-500,000 ngoba awuphayanga attention to the small details nkathi usaqala ibhizinisi. Yeah. So ngiye ngithi akukho nzima ukuthi ibhizinisi libe compliant. Uma usulivulile ibhizinisi, mawukuthi uCIPC ukusendela i-SMS uthi submit annual return, submit leyo annual return noma ngabe wenza u-nil, batshele declare ukuthi wenza u-nil, because uma ungadeclaranga ukuthi wenza u-nil, le mali ya-accumulator. So basically ukuba compliant is having a tax clearance no green, eshoyo ukuthi awukweleta uSARS lutho, usubmite wonke ama-returns akho. It's being on the right in terms of a business, and also my business lokho kusinikeza confidence ukuthi sikwazi ukungenela umyezane. Umyezane for me ngavele ngasubmit izinto zami ngoba zazi-ready. Yeah. So siba ready for ama-opportunities mase compliant. Njengamanje nje khona ama-opportunities akhona for osomabhizinisi avulelekile, and ama-opportunities awemali enkulu nama-opportunities amakhulu. Ngizoqala ngale program ade ngisho ukuthi ngithola certificate sakhona, isekela program by SA Home Loan. Yeah. Laphayana masungene khona bakusiza with the accounting every month, bakusize with benze website yami njengamanje, bakusiza with the coaching. You know, sometimes as some business ufuna ukwenza ama decisions but awukho sure. Yeah. So uthola abantu asebamkatshe ubomvu kwebusiness ukuthi bakucabangise ukuthi uzophuma kanjani kule nkinga le. Yeah. Yazi njalo thina eclassini besifika nje sinenkinga ukuthi hey akhona istaff senza ukuthi usibani wenza ukuthi ngenze njani. Ucoach asitshela ukuthi nompilo kwakucabanga ukuthi and lokho kuvula ingqondo yakho, and even labantu ofunda nabo. So I think those are the spaces esinawo as osomabhizinisi esingawakhokheli nokwakhokhela, because osomabhizinisi amabhizinisi amakhulu athatha from i-corporate social responsibility yawo athi they want to give back, but ngeke bakunike wena uma ungekho compliant. Just on that, omunye umuntu uzoyibuza njengamanje unespaza shop, omunye ubhala incwadi njengami une-publishing company. Let's talk business compliance just at the basic level, and then sikhule nayo mhlambe sithena umuntu manje usenebhizinisi mhlambe selenza imali enkulu, but asiqale nje la umuntu osuvule nje ibhizinisi mhlambe udayisa ama-t-shirts, Let's talk business compliance lapho sikhuphuke nalo ezibhizinisi lakhe elikhulu ukuthi what does compliance mean, and umuntu osuke edayisa ama-t-shirts, umuntu odayisa incwadi, iziphi izinto okufanele ayithike in relation to compliance, and so that azoba right. I love that question because asivele ngempela sikhulu sibe lapha yasisenza ama-million, but sifune siqale back to basics. So ama-basics include ukuthi wena njengombhali wencwadi or umuntu we-tuckshop, ibhizinisi lihlukene nawe. There is a bank account business, there is a bank account kaTholani. Just on that, so uhlala elento lena emlonyeni eMadeville. So are you saying ukuthi umuntu obhala incwadi ene-account eyodwa lo muntu kusho ukuthi just siqala nje akekho compliant? Akekho compliant. Ngizocela uyichaze kabanzi lo nto because baningi abantu khona nje angeke ngimchaze kabanzi, noma umunye yathunga, omunye wenza lento uthi uphusha itrolley laphana kungena imali kukhokhela i-t-shirt ayithengele,
usebona ungathi hayi imali esengenile senga-add more staff la kwilento kwi-trolley. Imali yebhizinisi le, kodwa ngoba yonke into yena uyibhizinisi uyikho konke, uyena udayisa ama-t-shirt, ukhipha imali yakhe futhi. I know now sesiya kwenye into ezoba sophisticated, but sisabuka nje kulento le ye-compliance siqala ukuthi ichaza ukuthini. Okay. So isizathu sokuthi ngithi abantu abahlukane Yeah. ibhizinisi nomuntu, inkinga ukuthi masiwenza imali eningi kwi-personal capacity That's a beautiful uzogcina ukhokha i-tax Yeah. up to 45%, Yeah. because umuntu as an individual utaxwa kakhulu kunomuntu eyibhizinisi, Yeah. kunebhizinisi as an entity. Yeah. So ingakho kuhlezi kungcono ukuthi usebenzise ibhizinisi kwibhizinisi, nokuthi wazi ukuthi ibhizinisi lakho likhula kanjani, ngoba mawukuthi imali inelingene bese uyayidla, then ngeke kwazi ukuthi wena wenza malini and we spend on what. And mase kufika ama-opportunities anjengosekela, kufika ama-awards, bazothi mabebuka incwadi zakho babona lo muntu akekho serious. Kodwa enye into engicela ukuyi-add as well, mhlambe asikwazame namabhizinisi mhlambe siwanike lapho 3 months sibone ukuthi kuhamba kanjani before siwa-register. Because abanye abantu bafika kumina sebethi hey nga-register ibhizinisi 3 years ago but angikaze ngenze lutho. Kubuhlungu futhi nalokho ukuthi ugcina usukhokhela ama-returns kanti i-idea awuyizamanga. So ake si-investe ekuthenini ile idea yami. Bese nami nje ngikathi ngiphuma corporate angivula ngayivula i-account, ngaze ngayivula ngo-October ngibe ngiphume ngo-March, because ngangisafuna ukubona ukuthi ngizothola ama-client amangaki, kuhamba kanjani. Ngabona ukuthi no imali isiyangena, so ngase ngithi angiyivule i-account ingaze ngibe senkingeni no-SARS. Ngoba the sad fact is konke kungena kwi-business account ethu uSARS yakubona. Bese umuntu ethi uSARS yamsukela kanjani kanti ube yena ubenza imali engafuni ukuyideclare as imali yebusiness, enza imali engafuni ukuyideclare as khona nje ngikhuluma nayo influencer njengamanje uthi ukade ebhalelo uSARS email bemtshela exactly ukuthi unamalini and kufuna akhokhe malini, so usesha uvalo manje. Kanti kuba ubeqale naye wayihlukanisa, wayiholela imholo njengomuntu osebenzela ibhizinisi. Then yabona nebhizinisi khona ama-expenses are deductible, kanti wena as an individual ngeke kube deductible. Like ngizokwenza ini nje, your rent, your water, your lights, izinto zonke ozenzela ibhizinisi zingaba deductible, bese ukhokha i-tax ey'ntweni ey'ncane. Uyazi ungathola ukuthi wenze i-1,000,000 ngonyaka, wenza i-profits ka-97,000 ngenxa yokuthi khona i-small business corporate tax ngeke ukhokhe ngisho isento ne-tax. Kanti umuntu owenza i-1,000,000 individual, lowo muntu mhlawumbe uyogcina esebenzisa u-600,000 kuphela, the rest iya kwi-tax. So izinto ey'ncane kodwa zibalulekile, and ingakho mina ngeke ngihoste ama-master classes ukuze sicacisele abantu. Ngize ngibize no-SARS impela ngithi SARS nansi indaba, abantu bathi ikuphi okungcono ukuba i-sole prop nokuba i-PTY, you know. No. I like it. I'm excited. I think the plan, njengoba siqale le session, every week ngifuna sibe nento business related in alignment with what you do. Ezofuna siyenze every week. Another thing ngizofuna sibe ne-session. I know usazi you're excited and unezinto ey'ningi. Mhlawumbe sizoba nenyanga yonke la sobe sidingida khona izinto ekasazi in relation to our business, you know. So and ngizofuna futhi sibuke nalento le yenhlobonhlobo zamabhizinisi abantu ababa-involved kuzona. Now sisakhuluma ngo-compliance, khona into oyibekile la ngicabanga ukuthi ibalulekile engizofise uyishare based on your experience ukuthi uma usomabhizinisi ongahlukanisananga i-business account ne-bank personal account ne-business, nakho sekuvela ama-opportunities ukuthi uthole i-funding. Sebe-scrutinize ama-bank statement wakho, sebethola o-Nando's, bathola o-Chicken Licken, bathola zonke izinto nje, bathole notshwala. Because now before bakufande bazofuna ba-scrutinize ukuthi how do you spend your money kwi-business lakho. Ngizocela usitshene ngalonto in relation to i-compliance. I know you help a lot of people ukuthi baba compliant, but as we grow in explaining i-compliance, ngicela uchaze le element la abantu abanama-businesses are capable bagcine bengawatholanga ama-funding simply because abekho compliant in terms of treating i-business like a business, ba-treat i-business njenge-personal bank account. Yes, yabona nje Thulani, njengamanje ngoba sizovala siphinde sivula futhi ngomhla ka-9 futhi 9 January
khona i-funding yakwa-SEDFA ka-250,000 ikubizwa nge-asset assist. Leyo funding ifuna ubanikeze your business bank statements. I think bafuna 12 months. Bafuna nawe personal. Bafuna ukubona ukuthi unayo le separation yokuthi wena izinto ze-business uyithenga la. Bese kuwukuthi uyayiholela umholo ukuthi nazi izinto zakhe personal. Bafuna ukubona ukuthi u-business will-treat-a njenge-business yini. So leyo nto ibaluleke kakhulu ngoba masuqalile mhlawumbe submit VAT, khona izinto ezingezibe allowed i-VAT ngenxa yokuthi akuzona izinto zebhizinisi, izinto zakho oyithengile. So nje ngiya-advise kakhulu kuma-programs enjengosekela-ke ngeke bakuthathe nokukuthatha uma bebona ukuthi wena nje kunele kufika into uyaswipe. Awucabangi ukuthi this is not a business expense. So uma usomabhizinisi ufuna ukube disciplined, wazi ukuthi imali yami yebhizinisi ihamba igcine la. Futhi kufanele kube nesikhathi lapho ohlala khona udecide ukuthi okay, ngoba ngenza imali engaka ebhizinisini lami, ngizoziholela malini okwamanje. As ibhizinisi likhula-ke nawe uzoyinyusa leyo mali leyo. Ngoba uma ungakwenzanga lokho uzoba nisenkingeni. Kuzoqhamuka ama-opportunities akumise ngenxa yokuthi wena awukho disciplined. So asivule nje okukaKhesari kweKhesari nje isuka ukuze ungaze ugcine usukhokha i-tax extra or ugcine ungaze ulahlekelwa ama-opportunities because izinto zakho azikho in order. Usalapho yazi, I've just gotten this question ekhanda lami. With regards to ukuyiholela, I just want to hear your thoughts on this, especially when you say those guys bazo scrutinize at that level. Mangiholela 3,000 this month, next month to 5,000, the other month to 10,000, kuyabuya kuba 4,000. And uthola ukuthi these amounts engiholela wona, they are not in proportion with amount engiyenzile that month. What happens in such a case? Do they find themselves questioning ukuthi wena kahle kahle uyiholela malini makuthi imali oyiholela yona nje ayiqondakali? Kuyasiza ukuthi uzame ukuyiholela imali efanayo every month because masuqalile uyiholela khona u-UIF, which is 1% of your salary. And there's also a pay as you earn, which is in proportion with how much you're paying yourself. So lezo zinto ziyakusiza ukuprotecta njenge-UIF, iprotecta ekuthenini makwenzeka ulahlekelwa umsebenzi wakho inkampani yakho ivale ungaclaima khona ngaleso sikhathi ungakwazi ukuthi uphile, you know. So mina ngiye ngithi abantu abaqale mhlawumbe bayiholele below 7,900 ukuze babalekele that cost because the pay as you earn uqala ukuthi uyikhokhe uma suhola more than 7,900. Now uzolibona ibhizinisi lakho ukuthi likhula kanjani, uzobona ukuthi ama-client wa-retainer kanjani with time, and then uzonyusa kunyuka. And khona ezinye izinto kusari angafuna untshela zona ukuthi ezinye izinto ziba deductible based on umsebenzi wakho ukuthi usebenza kanjani. Like usebenza from home, ispace osisebenzayo sasekhaya ungakwazi ukuthi usiclaim as a deduction. Water and electricity, your Wi-Fi, you know, izinto lezo ongayiclaima. Even time out, entertainment with your clients. Uma uhambe uyophuza coffee ngenxa ukuthi discuss business nabantu. Abantu uhlele ngibabona mhlawumbe ngiphume nabo for coffee sebesaba ukuswipe their business cards because bathi angifuni ungene enkingeni noSARS. No, uSARS uyazi ukuthi ibhizinisi ukuze liqhubeke lidinga ukuthi nawe ufake some marketing, attending your networking events. That's also a business ngoba usuku marketer your business. You know, your petrol going with your car. Yes. So out basically it's not an issue maguthi it's related to business. Exactly. And the foot I know these guys bazokwazi ukubona maguthi sekunomkhoshosho wena every day uhleze out and about. It's weird, you know. So with the business compliance now sesikhulumile nomuntu okwi-basic level, umuntu osanda kuqala ukuthi the main thing abalekile ukuthi ahlukanise ibhizinisi lakhe ilento lena ukuthi i-compliance ukuthi account yebhizinisi account yakho. Ngicela sibuke manje compliance in relation to SARS. Iziphi izinto umuntu okusuka efana eqaphele kakhulu uma sekusikhuluma ngo-SARS? Ngiyazi uSARS unezinto ezinkulu eziningi futhi. Kodwa nje ngizofuna sibheke kule yokuba compliant. You know, you may use examples of people that you've dealt with, of course not revealing their identity, but just some examples ukuthi ngokungabi compliant, these are the issues that people find themselves sebebhekene nawo noSARS. Uthola ukuthi at that point in time sekunzima nokuthi bayichaze because sekuthatha isikhathi eside bengayilungisile lezo zinto. Business compliance. Okokuqala nje uSARS Mike auditor hayi ngoba esecabanga ukuthi ngempela uyisela. Mayicela into kuwena ukuthi
usubmithe le VAT le sicela usinikeze i-information ufuna ukubanika right there because uma ungabanikanga then sekuyinkinga sebezoqala bayithathele ngisho usebenza as an individual ungakasebenzi njengebusiness so kufanele siwanaka ama messages aka-SARS ukuthi yonke into abayifunayo sibanikeze so uma ukuthi ibhizinisi lakho mhlambe yonke into right nje uma uvula kufanele kube ne-tax clearance lapho etshengisa khona ukuthi you registered for this type of tax uma ukuthi you registered for i-pay as you earn ngomhla ka-7 every month kufanele usubmit i-pay as you earn UIF and SDL it's called EMP 201 uma une-VAT khona bayisubmitha monthly kodwa khona bayisubmitha every second month ufuna ukusubmit so yonke i-tax oyi-applyelile or registered for yona ufuna ukuyisubmit but uma ukuthi awakafiki lapho then you only submit 6 months afterwards that's called your income tax which is you pay a provision of what's due for your year okay asithi sivula ikhampani manje nawe so uDecember manje i-return yozibe due i-income tax returns zozibe due ngonyaka olandelayo so lo nyaka lo only ngoJune lapho kuzomela sicalculate khona ukuthi usuwenza i-profit engaka bese sikhokha ekuthiwa i-provisional tax kodwa nakhona kufanele sibe realistic ukuthi makuphela unyaka kuyophela sekwenzeka emalini khona iclient engangaba nalo lithola i-refund ye-provisional tax because i-accountant yalo ya overestimate ukuthi lizokwenza i-profit therefore kwakufanele likhokhe that 70,000 so manje ngibuka amabhuku akhona mina ngabona ukuthi no funeke ngoba ibhizinisi ligcine liba kwi-break even aliyenzanga i-profit eningi so ugcina ithola back imali yakhe lo so yonke i-tax oyirejistile kufanele uyisubmithele ngesikhathi and banemusa ka-SARS bayakuremind ukuthi mase sigumede your tax is coming up like nje mina sebengisendelile ka-CIPC sebeshilo ukuthi Nompilo waregister icava ngo-23 December 2019 sesicela uphinde usubmithe so those emails are very critical because once wamisa wona uzokhokha the bill bese ukhokha ne-penalty ngaphezulu so ukuze sigcine singakhokhanga i-penalty asikhokhe izinto on time like uma kuthiwa khokha mhla ka-25 i-VAT ikhokhe ngomhla ka-25 ngoba usukhokha mhla ka-26 zobe sekukhona 10% interest so into yonke uma ungayikhokhanga on time kufanele uyikhokhe isine-interest so it's your year end and every 6 months kufanele ukusubmit and then uma usune-pay as you earn every month ngomhla ka-7 uma usune-VAT every month ngomhla ka-25 thina just ne-table lapha e-office where we know ukuthi these clients kufanele asubmithwele by this time kufanele kwenza ama-pay slips kufanele kwenziwe ukuthi nokuthi nokuthi so kubalulekile ukuthi ube ne-order and ungasabi ukubuza it's not shameful to ask uma ukuthi mhlampe awunayo information like mina I get people abathi Nompilo ngiyathanda ukuthi ngibe compliment kodwa ngasi siqala kuphi so ngivele ngibahlalise phansi bese senza i-risk assessment simbone umuntu ukuthi ibhizinisi lakhe likuphi manje kufuneke libe kuphi mase ngiyenzile leyo risk assessment ngambhekela ko-CIPC ko-SARS ko-Labour ngambhekela yonke i-report yakhe ukuthi kuhamba kanjani ibhizinisi lakhe bese ngiyam-advise ukuthi okay ula manje ula kuyabheda impela kodwa ukuze uqhubeke kahle ngicela sizame ukwenza 1 2 3 4 5 so uzothi uphume officeini lami after that hour you will know exactly ukuthi yini odinga ukuthi uyenze going forward ukuze ube compliant so that nje everyone ofikayo officeini for consultation ngimenzisa that risk assessment ukuze umuntu azazi ukuthi ukuphi nokuthi ithini i-picture yakhe sekuphelele so what I'm getting ukuthi i-compliance inama levels you know so abantu abaningi kubalekile ukuthi ba-check it nawe ukuthi ngirana i-business noma I've been doing this business for years but ngicela ungicheck ukuthi ikephi la ngingekho compliant khona sesizogoqa because I want these conversations zibe within 30 minutes so that sizokwazi ukwenza kahle every week and sibe nama viewers wethu ngicela ungenzele nje izibonelo zabantu without revealing your trade secrets you know because khona vese abantu ababukela le show ukuthi bafuna ukutshontsha ama-ideas it's fine we're going to make sure ukuthi your business is protected ngicela ungivezele isithombe without saying much but ungivezele isithombe sabantu ababenama-accountants abo kodwa mase befika kuwena ubone ukuthi all along these people abanama-business they thought they were compliant ama-accountant wabo somehow bebadlala nje straight khona ama-scammers lapha ibiza ngama-accountant we can't shy away from that because people pay money
and sadly imali yabo ingena emgqonyeni, Yeah. you know, and those people bayanyamalala mase kufanele babhekane nama-issues, but without revealing much, but uveze nje ukuthi kuyenzeka uthole ukuthi umuntu has been running a business for 5 years, but uthole ukuthi akekho compliant kulezi zinto lezi, and those are the things you guys specialize kuzona. Yeah. Yabona nje enye example le eyangithusa kahle hle. Khona wafika kumina obekade sarana business for more than 8 years. Wasethi ucela ngithathe over, so ngamnikeza a contract. Mase senze risk assessment ngithi mina ngicela ungipha ama previous financial statements. Uthi yini leyo nompilo? Ngithi mina makuthi accountant yakhe bikwenzela izinto kusho ukuthi bikwenzela ama management accounts bese ikwenzela nama financials. Uthi angiyazi lento eshoyo. Accountant yamazi nginike lutho bengikhokhela every month kodwa benganginike lutho. Yo ngaphoxeka to a point ukuthi we ended up having a meeting ne accountant. Yavela athi accountant just give the work to this girl. Uyena uzokwenzela yonke into manje without taking accountability ukuthi so mawukuthi uyakhokha and in a contract mayithi umuntu uzokunikeza ama management accounts acela ama management accounts on a monthly basis and check wasala ukuthi izinto zakho submithiwe yini because kubhlungu ukuthi wena uyakhokha kodwa izinto zakho azenziwanga yabo. So and enye into esishayayo as ama business as well, sifuna nje ukukhokha singahlali phansi. Mina I try every month ukuthi ngibe ne meeting with my clients, sibuka ukuthi ispendwe kanjani imali, yini engehliswa, yini enganyuswa, angatry kanjani ukuthi athole more customers, amakhethe kanjani ukuze akwazi ukwenza more money because it's possible, it's doable. Yeah, so and angithanda ukusho futhi ukuthi angisizi kuphela with accounting kuphela, ngiyasiza nangama business proposals. Kade ngenza nje ngenza ama presentations at the moment, a change management strategy to the whole KZN Department of Health, yabo. So I do those things as well. If you need like clap on a case with the lawyers, I helped one of the clients with the case, benzela ama reports, all those things. Siyahlala phansi sibheke sise kahle into yakho because ngolwazi lwami enginalo ku corporates la 18 years ngifunda izinto eziningi. So it was just not accounting phela. I was a company secretary kwenye inkampani, ngihlala kwi board of directors. So ulwazi lukhona luningi ukuthi nje sikusize according to isidingo sakho thina lapha eCava Africa Business Solutions. That's great. Sesovala manje. This is umbuzo wami okugcina. Khona umuntu olalele njengamanje nobukayo ibhizinisi lakhe liyarana. Imaphi ama red flags uma unebusiness une accountant kodwa kukhona izinto mhlambe ofuna ukuyicheck nje just on the surface. For an example, you've just stipulated or indicated ukuthi nangomuntu une-accountant but akazathola ama-financials akhe nazo zonke lezi zinto. Mhlampe nje in passing, of course, again without revealing your trade secrets, ukuthi iziphi izinto umuntu afanele ayibone njengama-red flags uma ukuthi une-accountant but khona izinto engenzeki? Umuntu uma ene-accountant kufuneka athole ama-management accounts akhe every month. Yeah, every month. Yes. Every month kumele wazi ukuthi ithini revenue yakho, athini ama-expenses akho, ithini profit yakho. Khona uzokwazi ukuthi kufanele ukhokhe i-tax engakanani kuphela unyaka. So and kufanele ukukhokhe UIF. So i-accountant yakho mayithule nje ileyo nto eshayayo. I think as communicate enough nama accountants ethu. But nami nginayo leyo nkinga leyo ukuthi umuntu umfonele umuntu sibani sokuhlangana nawe, sibani can we do a Zoom, sibani uthola ifundile email yami. Abantu sometimes bafeel ukuthi ba too busy for accountants until they need i-tax clearance for umsebenzi olandelayo or i-tender or something, which is not fair. So bafethu uma une-accountant yakho communicate nayo, make sure ukuthi mayidinga ama-bank statements uyayinika. Ungasho nje wena ukuthi hayi ngimkhokhelile, umkhokhelile but mangamnikezanga ama-bank statements owenza kanjani umsebenzi wakho, you know. So I think i-communication ibalulekile ukubuza ukuthi hawu sihamba kanjani lapho, mawubuka i-profit izoba njani. But nayo-ke i-accountant uma sesikhuluma nje ngezinto zama-ethics ukuthi are you comfortable of getting paid every month, wazi kahle ukuthi khona umsebenzi ongawenzi, you know. Of course we are not trying to pass the buck, but uma uyibiza nge-accountant lo muntu uzokhokhela 3 months in the row, you are not doing the job. Wenzani kahle I understand, you know. But yeah, if there's anything futhi unga-indicate ukuthi uma ukuthi une-accountant and this is not happening, then kungagcine kube ne-issue compliance. Yeah, mona accountant mhlambe to keep yourself safe as well, ungalokhu ucela i-tax clearance ukuze ubone ukuthi
izinto ezika-SARS, u-SARS profile yakho i-right Beautiful. yini. Ungazubone late after Ungazubone iminyaka eminingi sokubonga late. thathu ugebengu usazi. Yes, khona umuntu okade nje ngine-meeting naye ukoleta u-SARS u-3 million. Ngithi no, ubuthuleleni? Uthi hayi mfethu ngudokotela mina, ngicabanga accountant yami is taking care of this. Don't assume ukuthi your accountant is taking care of this. Mawubona nje i-accountant yakho ingasho ukuthi ufuna ukukhokhe, ufuna umangala uyibuza ukuthi hayibo kanti izinto ezithile ufuna ngiyikhokhele nini, you know. Ithini into ya-SARS? Because even if ukweleta khona nje linye client engalithola lalikweleta u-700,000 after unegotiatela no-SARS ngasubmithela yonke into laba up to date la kweleta u-350,000. Wow. So it was an easier thing. About 50%. 50% of it date. So ungasizibi isikweletu saka-SARS. Sithathe wenze something about it. Cele kubizwa ngani konje? No, it's fine. Bazoxhumana noCava Africa. Yeah, okay. Sicela usinike imininingwane because the main thing is kule discussion abantu kuzomela beze kuwena yonke into esidingidile nemibuzo abantu imibuzo nje kuma comment section. We will definitely read those and you know I'm going to make sure ukuthi ngiyawafaka ama details akho lapha you know but ngizocela nje usinikeze imininingwane yakho so that abantu bezokwazi ukuthi baxhumane nawe. Okay, so imininingwane yethu ithi info@cavasolutions with an s.co.za. I-email yethu leyo, and then uWhatsApp wethu uthi 074-589-2042. Ngiphinde 074-589-2042. Lapho-ke i-team engisebenza nayo izobe ready ukuthi kuphendule kulo WhatsApp ngoba kuma-computers abo. And then i-landline is 033-940-7916. Sinayo ne-landline. And available ukuthi abantu benza ama-appointments nathi khona bezobuza imibuzo ukuze babe clear because you are happy to pay if ku-clear ukuthi ukhokhela ini kwa-SARS nokuthi yini ongayikhokheli nokuthi ungasave kanjani on i-tax nokuthi wenze arrangement nokuthi uqale kahle ugogo wami uyayithanda ukuthi qala kahle qhuba kahle qeda kahle uhlezi nje ucompliant ungaze ulinde ukuthi ungene enkingeni bese kuyikhathi uvuka ke manje uba ne-stress asingabi naso stress asiqale nje kahle sibe informed si attend ama master classes si seek information siyenza ama consultations ukuze si understand ukuthi yini lesiyenzayo and siyenza kahle yini because once waba ne consultation then you know next time ukuthi okay I'm not supposed to spend my money here I'm not supposed to spend I can't spend my money here I should send ama slips kunompilo ukuze azi ukuthi bengenzani lana khona ivet lana noma yikho kuningi kodwa kumnandi and kuyenzeka. Beautiful. Uthulani yeye kumede kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Yeah, maybe before we conclude kanjalo, I know you are on social media as well. Mhlambe sicela usinikeze bonke ama-handles zakho. Okay, ngikhona lapha nami ngina YouTube channel. Yeah. It's Nompilo@CavaSolutions. Lapho ngihlezi ngikhuluma ngeinkulumo zeimali. Mangimenyiwe ngiyarecorda bese ngiya-uploada. Ngisuke ngikhuluma nje ngokuthi compliance. Khona nje video yami ngisanda kuyi-uploada. It's only 11 minutes. It's help. I'm an entrepreneur because sometimes my entrepreneur so ungazi ukuthi udinga ini so ikunika all those steps ukuthi udinga ini ukuze ube compliant. Ngikhona futhi nalapha ya ku Instagram it's Cava_solutions nakhona futhi siyapost izinto that are available for entrepreneurs and also compliance ukuze sisize abantu nge-compliance. Sikhona na TikTok I like doing videos on compliance as well and makhona ama-funding avulekile ngiyakhuluma ngawo on my personal one nguNompilo yeyeye and Facebook yes I do have a page it's Cava Africa but yeah sikhona nje lapho nisibheke Instagram, Facebook, TikTok and LinkedIn. I'm Nompilo Gumede on LinkedIn. Siyabonga kakhulu. Thulani Gumede please wenze njalo ke ulike usubscribe ebese uyayishare futhi nabanye osomabhizinisi. Khona soshintshe economy yaseSouth Africa and ne-Africa at large. Uqala ngengxoxe kanje. God is love. Thank you so much. Thank you so much for having me. God is love. It's a pleasure. Thank you.